uke esikoleni ne not being ukuthi ngithi useless but khona ne uke esikoleni useless. Why ngisho kanjalo uyafunda. But if favorite player I think sike sakhuluma ngayo ne uLinda Mhlalo, but now I can also say ukuthi uCR7. Reason being mindful uCR azange khula netalent lebhola. Uzuthola umsebenzi ephepha mele ube no matric. Mawufuna ukukoroba mele ube nani no matric. What? No, relax. We're still talking. Ukuphi thana? Why bonqabile? Yo. Bengisentabeni. Abana layasole. Bona ithangala le ntombi. Yabona sebakhuluma ngamathanga. Ngibona ukuthi